Ngithe ngiyafika ebhangi lapha ngithi ngiyofaka imali. Iyashota imali. Imali mntwana ishoda ngamalini? 56,000. Usipha baba le mali engakade sibala bese ibala imali siyazi sonke. Shoda ngo50 56 wonke 6 zitha. Imali esifakile seyifini. Nemali esikhiphile ukuthi sise ebhangi. Hayi balance leyo mali leyo. Mina ngifaka yonke lento la. Angazi zitha noma mhlambe khona imali othe ukuyikhipha lapha ukuthi uyobhadala ama client. Ndodos. Ayikho imali esengangayikhipha ngangakawasisa. Nange lodwa ilanga. Uthi yaza iqondana ngempela. Ishoka mfowabo.